Kusuku uthuli lwezichwe izakhamuzi zitholene phezulu namaphoyisa zibhikisha zikhala ngamanzi. Njengoba kuzukhetho lohulumeni bezindawo ngolwezi, izakhamuzi sithi leli yilona thuba ezinalo lokuphoqa uhulumeni ukuba wenze okufanele. Kumele sende njani asisakwazi mara nasekuvotwa thine simphakathi wala bangena la ekhaya emakhaya basikokotela ukuthi sihambe siyovota sithathe ama-ID ethu ngokubahlonipha lokukhulu sihambe siyovota mara tidingo thine simphakathi wala abasiniki emandi. Inkinga yethu lena ukuthi manje singakatholi okuya ukuthi siyakubuka laba labasivulela amandi banamavatirikalo bawapaka la kufuna kuthine sikhiphe imali yethu ma-600 or 500 sithenge emandi tukwamavatirikani asisebenzi. Zithi amalungelo azo anyatheliwe kanti nabahola babekiwe abazilekeleli ngalutho. And lokho nasikhala ngakho abakhona ukusilungisela nemandi special mandi asigizi thina sihlala singcubulile ngizaba mandi sikhala ngemandi sikhala ngemandi kahle kahle. Nameya wethu kule strike lesidlulile sahamba sanzula konke la lonke lengaphumandi khona samkhomba akezange wasita ngalutho umeya wethu. Izakhamuzi zithi zizoqhubeka nokusebenzisa inkani zize zibonelelwe ngezidingo nqangi kule ndawo.